Ukhansela sibingelela igama likaJesu. Baba nomama usisi nabobhuti worship team sibingelela bafethu. Igama likaJesu sibingelela leadership ekhona phakathi kwakithi. Siyayibonga inkosi bathandekayo ukuthi senzele umusa ukuba sizohlanganyela namhlanje sihlwa. Sikhulekela indawo yakithi, sikhulekela umhlaba esihlala kuba inkosi mayisenzele umusa ngawo. Baba ukhansela usechazile okuyizinto ezizinqinamba esingathi zibhekene ziyinselelo yale ndawo sikuyo. Siyamkhola kuNkulunkulu ngoba akukho okwedlula umkhuleko, akukho okuhlula uNkulunkulu. Lokho abantu abangakwazi ukwenza yena uNkulunkulu namandla ukuthi akwenze. Lapho abantu behluleka khona yena uNkulunkulu akukakaze ayihluleka. So bathandekayo asikhuleki ngoba mhlamba sizethemba thina kodwa sethemba lo sithandaza kuyena ukuthi unamandla okusenzela konke esicelayo ngegama likaJesu. Ngicela ukuthi singasithathi isikhathi mhlambe singene ezweni likaNkulunkulu. Sizosebenzisa Exodus Exodus chapter 14. Sizobamba nje amavesi ambalwa bathandekayo. Bese siyabuka lokho inkosi esipha khona namhlanje ebusuku ngegama likaJesu. Exodus chapter 14. Ngizocela mhlambe sifunde verse number 5. Verse number 6, 7, 8, 9, 10. Sehle njalo. Sime ku verse number 18. Siqale verse number 5, sime verse number 18. Mhlambe mekhona ongasifundela lela lokho bathandekayo ngegama likaJesu. Amen. Verse 5. Yes. Inkosi yaseGibhithe yabikelwa ukuthi abantu sebebalekile. Inhliziyo kaFaro nezinceku zakhe yabaguqukela abantu bathi, yini lokhu esikwenzileyo? Sabavumela abakwaIsrayeli ukuba bahambe bangasikhonzi na? Wabophela inqola yakhe wahamba nabantu bakhe. Wathatha izinqola ezingama600 ezikhethiweyo nezinqola zonke zaseGibhithe nezinduna zazo zonke. uJehova wayesenza lukhuni inhliziyo kaFaro inkosi yaseGibhithe. Waxosha abakwaIsrayeli ngokuba abantwana bakwaIsrayeli baphuma ngesandla esiphakamileyo. AbaseGibhithe babaxosha amahashi onke nezinqola zikaFaro nabamahashi bakhe nempi yakhe. Babafica bemisa ngaselwandle ngasePihahirothi ngaphambi kweBhali Sefoni. uFaro esesondele abantwana bakwaIsrayeli baphakamisa amehlo abo. Bheka abaseGibhithe babebalandela. Base besaba kakhulu abantwana bakwaIsrayeli bakhala kuJehova. Bathi kuMose, kungokuba kwakungekho mathuna eGibhithe usikhiphe ukuba sifelehlane na? Usenzeleni lokhu wasikhipha eGibhithe na? Leli alisilo izwe esalikhuluma kuwe eGibhithe sithi, siyeke sikhonze abaseGibhithe na? Ngokuba bayakuba ngcono kithi ukubakhonza abaseGibhithe kunokuba sifelehlane. uMose wathi kubantu, ningesabi, qinani nibone ukusindisa kaJehova aza kunenzela khona namuhla. Ngokuba abaseGibhithe enibabonile namuhla anisayi ukubuye nibabone naphakade. Jehova uza kunilwela nothula nina.
uJehova wayesethi kuMose, ukhalelani kimi na? Yisho kubantwana bakwaIsrayeli ukuba bahambe. Phakamisa wena induku yakho, welule isandla sakho phezu kolwandle. Ulwahlukanise abantwana bakwaIsrayeli baza kuhamba phakathi kolwandle emhlabathini omileyo. Bheka mina ngiyakuzenza lukhulu izinhliziyo zabaseGibhithe babalandele. Ngizakudunyiswa ngoFaro nangempi yakhe yonke, ngezinqola zakhe nangabamahashi bakhe. AbaseGibhithe bazakwazi ukuthi nginguJehova nxa ngidunyiswa ngoFaro, ngezinqola zakhe nangabamahashi bakhe. Siyabonga kaDade ukuthi sifundile kahle inkosi yomusa ngayibosisi. Cela sibonge izwi kaNkulunkulu ngomkhuleko. Baba wethu onamandla onke, Baba wethu ophakemeyo, Baba wethu ongcwele, nonguyise wenkosi yethu Jesu Kristu, umnini mandla onke, inkosi yokuthula, inqaba yethu kanye nesiphephelo sethu kanye namandla ethu okunqoba. UnguNkulunkulu olungileyo kuze kube phakade naphakade. Awunasithunzi sakuguquka, umi njalo uyinkosi yabo bonke abantu abemboza ubuso bomhlaba, abakuvumayo nabakuphikayo uyinkosi yabo, abakhulu nabancane uyinkosi yabo, abakhonzayo nabangakukhonziyo kodwa uyinkosi yabo. Ukubusa kwakho akuncikile emandleni abantu nasekushweni kwabantu. Ukubusa kwakho kujulile kukhulu kungaphezulu kwakho konke. Baba wethu namandla wonke, kunemibuso eyakhiwe ngabantu neqanjwayo nesungulwayo. Ifike kulesikhathi sokuhlukana iphele, kuphela isikhathi sayo sokubusa, kodwa wena uNkulunkulu wakho umbuso selokhu wasekelwa endule emaphakadeni kuze kube manje kusewumbuso omile, awukazi uguquka, awukazi ukuphela. Baba wethu namandla wonke, ebusuku uNkulunkulu wethu ongcwele, uyinkosi yamakhosi, umbusi wababusi, ungokuqala ungokugcina. uNkulunkulu wethu namandla, amandla uwembatha njengengubo bese amafu uwagibele njengenqola. Baba wethu onamandla, abukho ubusuku kuwe ngoba akukho la iso lakho lingakwazi ukubona khona. Baba wethu onamandla onke, ayikho inkinga ongenaso isixazululo sayo. Baba wethu onamandla, ayikho impi ekwazi ukuhlekisela emuva. Baba wethu onamandla, azikho iqhwaga ezikwazi kuma phambi kwakho bese zikwehlule. Baba wethu onamandla, uNkulunkulu waphakade, uNkulunkulu wawonkulunkulu, uthema uzifunga ngezwi wathi ngiyonithwala nginetshathe nize niguge ekhanda nibe mpunga nginguNkulunkulu wenu. Ngalokhu Baba sesiyaqonda manje futhi sesiyakholwa ukuthi akakaze abe khona uNkulunkulu ngaphandle kwakho, namanje akekho futhi ngeke aze abe khona uNkulunkulu oyokuba njengawe. Ubona konke-ke abazelwe, abanye bakhiwa ngezandla, akekho-ke walinganisa phathakhaya, akekho-ke walinganiswa nawe ngamandla, ngobungcwele, ngokuhlakanipha nangokusebenza. Wena umkhulu kunabo bonke, umkhulu kunakho konke. Baba wethu onamandla, bheka njengalokhu izidalwa zezulu and the 24 elders, Baba wethu onamandla, ayadumisa inkosi yasemazulwini. Oh come on, hallelujah. Epadasaya, esanta pataya, isikikiki sayingelosi. Baba wethu onamandla,
Siloku simemezile sithi ungcwele ungcwele ungcwele. uJehova Sebaothi angithi namakharubi kanye namasarafi aloke ememeza elinye nakwelinye adungwana yebo khona adungwana yebo sayo akaphathakaya emphathakatha ekaphathakha ilimhataya enzakatha aliyaphathaya ulahasaya ulamandosana entapapapa oseketoya anapatoya osakaya mayabhala ujohan ebhalisabulo udikwasibla ezulwini kodwa ubani ozobamba athabathe incwadi enezimpawu ezisikhombisa ayivule ingelosi zabheka phansi nesidalwa lithi iBhayibheli lavela omunye wamemeza wadungakhali Johane inqabile ingonyama yomdani kada galokho ufanelwa ukuphatha incwadi onesiphathaphatha osakatha ekapha akapha iphatha kata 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 kata
ngandunda operator kule ndawo sifana wonke ama-angles ekade ningena ngawo ngegama likaJesu nimibuzo yasemanzini kade operator ngawo sifana yonke iminyango ebeningena ngayo. Sifusa ama-intercessor seBhobhoyi kodwa bathandeka angase ngaso mayigcwele kunama-intercessors ale ndawo azobuya kwiphosishini yawo ngegama likaJesu. Mina bathandeka ngizwa amanxusa ngizwa ama-ambassadors alo mhlaba awubathande awukodwa amandlela asekhaya uNkulunkulu sikhumbula sikhumbula mama sikhumbula sikhumbula kunemisa yakhelwe la ingelo sasigijima zi-athende ngegama likaJesu si-athende umuzi nomuzi wakule ndawo ngegama likaJesu. Ilamanamashama kipapapakotosha bengathula akushiti lutho moya wakuchitha kwegazi thula manje ngegama likaJesu. Noma lichitheka ngayiphi indlela kodwa manje ngithi thula ngegama likaJesu. Samaya moya wokuhlukumeza abantu besifazane bengayiphi indlela thula manje ngegama likaJesu. Siyawuthulisa manje njengoJesu ethulisa isifungo olwandle akuthula uthinya peace be still kulo mhlaba peace be still kulo mhlaba ngegama likaJesu. Alakamanda shabasu shinda mama sikapapapapakotoshu henda mama nosekenasu Nkulunkulu kulo mhlaba ngibeka uLuka 1:37 kanda pakatoshi katasi shanamando handa hasaya kutasia baba kuyona yonke lemizwa lendawo ngikhuluma uLuka 1:37. Kuona wonke amadoda lendawo Luka 1:37 boko mama balendawo Luka 1:37 inja yalendawo Luka 1:37 ngokuba akukho lutho olungenzeke kuNkulunkulu ngokuba akukho lutho olungenzeka kuNkulunkulu. Baba bonke abathunjwa bakhulule manje ngegama likaJesu. Abathunjwa imoya ama-drugs Sathana kabadedele babuyile emakhaya abo
abuyele empilweni zabo. Abathunjwa ubugebengu ababuye ngegama likaJesu. Hamanda mashabasa elasha kadosiasa. Siyabonga uNkulunkulu waphakade, akube kwelonke udumo. Unkulunkulu, Thank you, Lord. zifo zonke, mangithi uNkulunkulu zonke, ngikhomba nalezi ngithwayila, ngithi ayithule ziphume emzimbeni yabantu, zincibileke njengamazolo ebona ilanga ekuseni. Hallelujah. uNkulunkulu, asikwazi ukuthi umpostoli noma baba ngasihlanganisa kanje ngokumbono ubanikeze wona, qede singafakazi ngemuva kwalomhlangano ngamandla akho. Nkosi, sicela kube khona ubufakazi ngalomhlangano, Yes, Lord. ngokuba kungenzeki kubantu kodwa kwena kuyenzeka. uNkulunkulu, ngicela ukufakaze nongakholwa, nongakukhonzi, okhonza okwakhe kodwa afakaze ngamandla akho kulesi sikhathi somkhuleko ngegama likaJesu Inkosi egcwele. Amen. Sesifundile izwi kaNkulunkulu lizokhuluma nje kafishane. Sembele umpostoli uNyombolo sefikile bathandekayo ngegama likaJesu. Lizoza ukuqoqa into yami ngegama likaJesu. Lapha esifunda khona incwadi kaExodus, enye incwadi ebhalwa uMoses, uhambo lwaka-Israyeli beya ezweni lesethembiso, bephuma ezweni lobugqila okuyiGibhithe, beya lapho uNkulunkulu akade bethembise khona. Mhlambe akuveze nokuthi uNkulunkulu mayikhiphe endaweni e-wrong usuke isendaweni e-right. So akakazi uNkulunkulu akukhiphe endaweni e-wrong akakuyisi endaweni right. So bakhishwa bayiswa eKenana, ekuyizwe lesethembiso lafundelwa okhokho omkhulu babo. Uma bephuma kwasho ukuthi laba akade bebathumbile bebesathanda ukuhlala nabo, kwasho ukuthi isikhathi sikaNkulunkulu sokukhishwa kwabo, sokukhululwa kwabo sesifikile. Mhlawumbe bathandekayo, anginikeze nali sentence lethi uNkulunkulu uyakusikhulula noma uyakhulula noma isitha besingafuni ukusidedela, kodwa yena uyakusikhulula. Ngoba into engifisa bathandekayo apostoli ukuyikhuluma bese ngihlala phansi ile ethi, no matter what, our God will make a way out. Noma ngabe kuthiwa isimo sithi, kodwa uNkulunkulu wethu uzoyenza indlela yokuthi siphume la singene khona. iBhayibheli liveza ukuthi mabededelwa laba bakwaIsrayeli, ikhona into ebeyithi apostoli abangayi kude, abajikeze la eduzane. Then bese kuba ne question ethi, kanti izwe lethu likuphi?
uma bona laba basithumbile bethi masihamba asingayi kude asijike khona la eduzane ngoba masihamba sihambela ukuthi siya la uNkulunkulu abethi asiye khona. So nawe ke makuzoba khona uthi phumani hambani kodwa ningayi kude, thina siya la kufanele uNkulunkulu asifikise khona. Lithi iBhayibheli mabephuma behamba bebonakala ukuthi baleqa ibanga uFaro alibekile, waqala uFaro waqoqa impi yakhe wabalandela, ebalandela inhloso ukuthi ufuna ukubabuyisela emuva ekubathumbeni futhi ngoba baleqile izwi lakhe bilithi hambani kodwa ningayi kude kakhulu. Lithi ke iBhayibheli uma beqhubeka behamba impi kaFaro iza ngemuva, base befika ke la ebesifunda khona chapter 14 la bevinjezelwa ulwandle ngaphambili. Basho ukuthi kunokufa ngemuva, kunokufa futhi ngaphambili. Kuswakala abanye kulaba bakaIsrayeli bethi kanti Moses bekungeveli kungcono ukuba sihlale sibakhonza abaseGibhithe. Kodwa bathandekayo uyayibona inhlupheko eyenza umuntu akhonze into angafanele ayikhonze. Ngoba lento yenhlupheko uma Mashaba ke wathi siqoqele ekhaya ethi Mashaba ngiyakusaba ukuhlupheka kugcina kuyi lifestyle yomuntu. Lento yokuhlupheka iyamenza umuntu agcina seku-adopta akwenza kube yimpilo yakhe ayohlala ephila ngayo. Lithi iBhayibheli laba bantu bathi bekungcono siseke eGibhithe sikhonza bona laba basigqilazayo kodwa bathandekayo bebehlezi kabi eGibhithe bengahlezi kahle kodwa bezwakala bethi kungcono ukudumisa bona kunoba sizofela ehlane. Mhlambe ake ngiveze ukuthi bathandekayo indlela uNkulunkulu azosikhipha ngayo abanye bazobona ukufa kanti ukubona indlela yokuphunyuka. Laba abaseGibhithe bathi mabebona impi kaFaro iza ngemuva babona ulwandle ngaphambili basibona bezungeswa izinto ezibulalayo zonke bangase bayibona iway out. Kodwa buswakala bathanayo omunye wabo uthi kanti abengekho yini amathuna eGibhithe. Awona bathandekayo uyamuzwa yini umuntu awakha esimene sibhedayo azafuna ukungcwatshelwa kuso. Kodwa namhlanje ngiyaqala abantu basekhaya ake sithole abantu abathi ngiyanqaba ukufela la uthathana ngivalele khona, angikwazi ukufela la isitha esingithumbele khona, angikwazi ukufela la isitha esingigcinazele khona. Ngithi no matter what our God will make a way out. Lithi iBhayibheli uMoses mayezwa ngolama complain wasetshela uNkulunkulu wamnika instruction ngento kwayiphethe khomba ulwandle yabe seliyavuleka. Walikhomba uMoses sesothatha abathandekayo ulwandle lwavuleka. Luthema luvuleka bangena ekufanele bangena ababalwe ukuthi bazowelela ngaphesheya. Bathema bengena nezitha zabo zicabanga ukuthi nazo kuvulelwe zona. Bakabanga ukuthi nalaba abahlasela bakaThixo bakaba ukuthi neyaphi indlela seyiyo le kanti isindlela kasifani. Hayi bathandekayo isindlela sifani. Indlela kaNkulunkulu izitha zakho nezitha zomndeni wakho nezitha zebandla ngeke zingene, ngeke zisurvive, ngeke zihambe kuyo ngoba uNkulunkulu mayenza indlela akayenzeli
enze noma ubani. Ake ngibheke kanje. Singasonta ndawonye. Kodwa angeke asivulele sonke indlela. Akusho ukuthi ukusonta ndawonye. Kodwa kuNkulunkulu nabantu asifungela bona. Athi laba mayingekho indlela ngizoyenza ibe khona. Akithi ngikhumbula Isaya, wena Nkulunkulu wenza indlela emazini amaningi. Hayi wena Nkulunkulu ubizwe ngopen parasim ukuthi uyafohla njengamanzi amaningi. Uma amadimoni evala awuwaqali kodwa uyafohla. Wena Nkulunkulu unamandla okwenza indlela nasogwadule. Lithi iBhayibheli bathi mabengena nabakaFaro bathi hayi lapha siyalaba yakhona. Ngazi ukhona ungagoshiswa umuntu bathi hayi ngiya la uyakhona. Kwasho ukuthi batshela abantu abahamba noNkulunkulu ongafani noNkulunkulu wabo. Lithi iBhayibheli bathi mabengena uNkulunkulu wabayeka bangena. Kodwa mathathu uyazi ukuthi umuntu uyabhayise. Ungangena kanjani endleleni eyisimangaliso kanje? La kubonakala amanzi bawudange kwa left, abonakala bawudange kwa right. Kwavela umhlabathi owomile. Wena lonto ungaba uthi yenzeke kanjani? Ungariska kanjani? Ulandela abantu abanoNkulunkulu onjalo okwazi ukuhlehlisa amanzi anewudonga, awahlehlise anewudonga bese phansi kuvela umhlabathi omileyo. uNkulunkulu akasona isithimbo, uNkulunkulu akayena umuntu, kodwa uphezu konke uyabusa, phezu konke unamandla, phezu kwemvelo. uDavide athi mayebhala ukaJehova umhlaba nokugcwala konke kwawo, izwe nabakhile kulo. Yena umi ngaphezulu kwezilwandle nemifula. Benza iphutha bahamba endleleni kaNkulunkulu abangamkhozi. Awuthi ke ngixoxe nemoya yaseBhobhoyi. Moya yaseBhobhoyi yenza iphutha yathinta abantu bakaNkulunkulu. Labantu abantu baseBhobhoyi bakaNkulunkulu, abakholwayo nabangakholwayo, bonke abakaNkulunkulu obathintile. Uzoyibona ufana nobani obhala iBhayibheli atothinta wena, uthinta inhlamvu yeso lakhe. Bathandekayo, impi akuyona eyethu. Bathandekayo, impi akuyona eyethu. Kodwa eyalo owasenzayo, eyalo esimdumisayo, eyalo esimthandazayo. Enye izinto mamngwaba uNkulunkulu wethu adume ngayo, udume ngokuthi akasayidi nemizwa yethu, usayida neqiniso lakhe. Okay, ngake ngaxoxa esontweni ngathi uNkulunkulu ungambribe ngezinyembezi. Ungajaha ukuthandaza uzukhale. Ucabanga uzoshesha aphendula yeke abangakhalanga. Akathuswa izinyembezi.
kodwa uthuswa into ekhulunywayo ethinta yena. Mayingamthinti yena noma ungakhala ngeke asanyakaze, ngoba yonke into uNkulunkulu ayinyaka emnyakazisayo negama lakhe phakathi. Lithi iBhayibheli uthela ifune kodadewethu uthi umina ngizodunyiswa ngenxa kaFaro. Kusho Faro ukhona bazohlabelela ngami, mayefu Faro khona bazothandaza, mayefu Faro khona bazongikhonza. Alright, kodwa kanje noma kuthiwayo kodwa uzoyenza indlela yokuphumela ngaphesheya. Haleluya. Bathe mabewela bakwaIsrayeli becela uNkulunkulu mephi uyabheka, akekho noyedwa engimaziyo. Sho ukuthi ngicela ukuyaleza amanzi ukuthi akahlangane abe nje bakade yiwe ekuqaleni. Amanzi abuya ahlangana. Lithi iBhayibheli akusindanga noyedwa kulabo ababelandela uIsrayeli. Dadewethu la efunde khona kukhona la ethe lamaGibhithe eniwabonayo. Bazalwane, hayi mpostola ngithi izimpi ihlukene kaningana. Khona impi ekuthiwa yimpi yakamoya ongeke uyikhome, bese kuba khona impi eyakamoya kodwa imisebenzi nama-results ayo siyawakhomba. Yeah. Kukhona izinto ethi hayi impi yakamoya asiyazi nalapha, kodwa kukhona izinto zakamoya kodwa ama-results azo ayakhonjwa. Lana ke sikhuluma ngempi ekamoya yona kodwa yimpi ekhonjwayo. Uthi lamaGibhithe eniwabonayo, kusho ukuthi uIsrayeli wayelandelwa yizitha abayibonayo. Wathi lamaGibhithe eniwabonayo ngeke nibuye niphinde niwabone. Kukhulunywa amaGibhithe akakafi kodwa uNkulunkulu usewangcwabile. Ake ngiqale phansi esontweni. Ulwandle alukakavaleki nabo kodwa emehlweni kaSimakade sebevele bangcwatshiwe. Ake ngimemezele impi kade sihlangene ngayo emehlweni ezulu seyivele ingcwatshiwe. Isifo esihlangene ngaso sesivele singcwatshiwe. I-unemployment esihlangene ngayo seyivele ingcwatshiwe. Then ithi iBhayibheli thina asihambi ngokubona kodwa sihamba ngokukholwa. Ngamanye amazwi asiqale siyokoba ukuthi isimo siyathembisa na. Sivele sisibize ngesimo esilungile singasange siyobheka ukuthi khona indlela yokulunga kwaso, kodwa lo sikholwa uye yena uzoyibonela ukuthi ulungisa kanjani. Bathandekayo, amadrasa agcwele la, inkosi uzoyibonela ukuthi washanela kanjani. Igazi elichithe ngala, inkosi izosibonela ukuthi inqanda kanjani. That's your name. Inkosi izoyibonela. That's your name. Inkosi izoyibonela. Hallelujah. Ngoba ihlezi lenza icebonayo. Ihlezi lenza icebonayo. That's your name. Elaywa icebo ijwayele ukuphambana namacebo abantu. That's your name. Bathe
bathe mabeqeda ukuwela abaseGibhithe, bathe masebengene phakathi bonke abaseGibhithe amanzi avala, ngoba uNkulunkulu wethu akawaqamba amanga, akayikhulumi into angeke ayenze. Wavala olwandle yonke into ebeyizitha zabangcwele. Ingakho namhlanje ngicela ukumemezela phezu kwempilo yakho naphezu kwalo mhlaba ukuthi uNkulunkulu uvala yonke into bese iphelela phakathi ebeyihlalisa kabi lo mphakathi waseBhobhoyi ngegama likaJesu. Zonke izikhwaga zale ndawo sivalwe phakathi ngegama likaJesu. Zonke ikhala beyisetshenziswa sivalwe phakathi ngegama likaJesu. Wonke amagciwane kade la avalwe phakathi ngegama likaJesu. Akungabi iBhobhoyi yodwa neSouth Coast, angabi iSouth Coast neKZN, angabi iKZN yodwa neSouth Africa yonke. Kithi yonke into ehlukumeza abantu namhlanje siyibone kokugcina. Ana hasuya Shamaya. No matter what, he will make a way out. No matter what isimo sinjani, kodwa indlela yokuphumela ngaphesheya uNkulunkulu uzoyenza. Bathandekayo akasizwe ngabantu, uyabakeka abantu baphelelwe bese qhamuka yena ngoba kancedwa kodwa uyena onceda abantu. Okay, kulo nyaka ngibe ne-experience engajwayelekile. Ngathi kuyikhonzo ebandleni kwafika umama okhonza kaManazaretha, bathi mfundisi angisayi esabatheni, ngidunjelwe izinyawo, angikwazi kusukuma embhedeni, angikwazi kwenza lutho, ngiyenzelwa yonke into abantwana. Ngambeka izandla wakhala, ngathi uNkulunkulu umnyazi ehlulekile kodwa thina sobabili singahluleki kulo mama. Ngathi uNkulunkulu la ethandaza khona bahlulekile, ngicela mayiphuma la uNkulunkulu angathi nathi sihlulekile sihlangene nathi. Ngiyabona babuya fika wathi mfundisi ebheke izinyawo zami loba ngilanga ngizihambele. Ukuthi umkhulu kunonyazi. Haleluya. Uthe kusenjalo bathi ngiyothandaza kwakhe, wakangitshela ukuthi ingane yakhe iqoshwe emsebenzini ingenzanga lutho. Ngithe banginyathele egcekeni, bathe ma igceke lakho ithunjiwe, salikwazi sakhala izinyembezi. Bathi basiqeda ukuthandaza endlini siyene eminyango, sazunge sigceke lokho bese sagoduka. Kwakulo sibili ngesonto wafona ugogo, wathi umntana mokufonela umlungu, wathi umlungu umntanami yaxolisa angazi bengixoshelana uyele emsebenzini. Thandekayo owethu uNkulunkulu, no matter what he will make a way out. Noma kuthiwa kunjani kodwa indlela yokuya ngaphesheya unayo. Ndakaba uNkulunkulu akaceli ukuthi enzelwe indlela, futhi ujwayele ufuna ukuhamba la kungahanjwa khona. Ufana kanjani ukujwayela umpostoli ukuthi afuna ukuhamba la angakaze kuhambe umuntu khona, ukuze bangathi abantu hayi inathi sake sahamba la, yena mayahamba uhamba kusala umlando. Kwenzeke kanjani lendlela ifuna ubani, ifuna uNkulunkulu ongahambi la kuhamba khona abantu. No matter what, he will make a way out. Ngazi ukuthi impostoli singahlangana kanje, ama-prayer item wachazile ebandleni, wabukhansela wayendlala isizathu sokuba la, kodwa kukhona omunye la othi ngiyayibona nalesi ihlanganele, kodwa mina nginekwami esegcekeni ekhaya.
Kodwa bathanda kangazi ngikhuluma nobani esontweni. Kukhona umuntu othi ngiyayibona lela nami ngiyayi-understand. Kodwa kukhona Uyazi why kufanele angaveli njengoNkulunkulu namanga njengabantu. Kufanele akufikise la etshele khona abantu ukuthi uzokufikisa khona. Hayi ngumthandazo yakho. Kodwa kufanele ufike ngoba uzifunge yena. Wathi khona kufanele ngikufikise khona. No matter what, our God will make a way out. Izake bathi ngiyakuthandaza bese ngibuyisela kusesi igama likaJesu noma engathula akushintshi lutho uzothi ngibona sengathi kuyafana nje kunamnyakazo. You will be surprised ukuthi umnyakazo awubonwa wena kodwa amademoni ayawubona. You will be surprised ukuthi lento engiyikhulumayo ayi-understandwa uwe kodwa amademoni ayayi-understand. Ukuthi waze waphunyuka engaziboni. Waze waphunyuka engaziboni ukuthi usephunyukile. Waze wafohla bekithi ngivale ngiqedile waze wafohla engaziboni ukuthi ufohlile. Uqhubeke uphile njengomuntu oboshiwe kanti sowufohleliwe. Hallelujah. Baba ngegama likaJesu. Thank you, Jesus. Nomhlaba Nkosi siwunikela kuwe. Nomhlaba Nkosi mawube ngowakho. Thank you. Nomhlaba Nkosi mawube sesandleni sakho. Laba bantu Nkosi abagcwele la. Sonke sisihlanganyele ukuzothi Nkosi sikhathele futhi asisathandi ukuphila ngokwesaba kulomhlaba. Ngegama likaJesu. Nkulunkulu asisathandi Nkosi ukwesaba nasodwa singabantu. Kube khona abantu sibathatha njengezilwane ngenxa yempilo yabo. Nkulunkulu sizokhuza nje imimoya ekhwele abantu ibashintshe isimo sabo babe njengezilwane. Namhlanje sithi ababuyele ebuntwini bakwazi ukuhlala nabanye abantu. Igama likaJesu. Baba asikwazi Nkosi ukukhonza kanzima ngenxa yezifo ezigcwele imizimba yethu. Nkulunkulu sizomemezela inkululeko. Ogulayo akagoduke sephilile manje ngegama likaJesu. Oshiye kugulwa ekhaya. Ngicela agoduke afike isimo sesingcono kunikashiye siyona. Abathunjwe isitha simemezela inkululeko. Baba kunemizi eseyabhekwa kabi ngenxa yecharacter yakhona. Kodwa namhlanje sikhulekela ushintsho. Simemezela ushintsho kulo malungu emindeni ngegama likaJesu. Baba akube kanjalo ukuhawukelwa kwale ndawo. Nokuvikelwa kwale ndawo. Nokugcinwa kwale ndawo. Ukuze udunyiswe wena ngenxa yokuthula kokuphithizela kwempi kade la ngegama likaJesu. Uma Nkosi lempu inqoba bonke abantu bale ndawo bayokhumbula lolu suku u-19 June 2026 ngolosihlanu ebusuku ukuthi uNkulunkulu asikwazi ukubonga ngalo lasuku.
Baba, lo suku alibe ingophamlando kubo bonke abantu balendawo nabo bonke abantu abalalele la bekhona ukuthi lolu suku kwakhishwa imimoya, kwakhishwa amademoni, kwakhishwa yonke into ebeyihlalisa ngabe impilo yabantu, kwaba noshintsho kusukela manje ngegama likaJesu Kristu Inkosi engcwele, amen. Oh